So bafethu umuntu akabingelele igama lami ngiSiphiwe Ntombela. So siyabonga kakhulu bafethu ukuthi mhlambe siphinde size sihlangane. Siyacela kakhulu bafethu ukuthi uma ngabe uyaqala nje ukungena leli khasi noma mhlambe ukhona kodwa wayosibona isidingo mhlambe sokusubscribe. Siyacela kakhulu bafethu ukuthi usubscribe. Ukusubscribe bafethu akumoshi idatha akumoshi airtime kodwa nje usuke uyibeke emathubeni ukuthi ubone yonke imibukiso esiyifakayo kulonto leli khasi. So siyacela kakhulu bafethu usenze iqiniso ngokusubscribe ungakhohlwa bafethu ukulike ucomment ukushare. So comment bafethu kuzosiza kakhulu noma kuyasiza kakhulu entweni ukuthi mhlambe mhlambe inkinga asikwazi ukuthi sifinyelele kwisiphetha esiphethweni mhlambe bese sibuka icomments sibone ukuthi mhlambe iziphi izinto esingenza ngazo ukuze mhlambe udaba lifinyelele esiphethweni. So njengamanje kunodaba la so zama ukulungisa uhlelo DNA test result. So bafethu sizokhuluma la kabanzi sibhalele na umndeni ngesimo sokuthi bacela ukuthi mhlambe nabo sibasize yabo but njengamanje sicela mhlambe ukushiyela kubona sizwe ukuthi udaba lonke bafethu luthini ngoba mina ngoSiphiwe sengiyalazi nabafethu esebenzisana nabo sesiyalazi udaba kodwa ukuze siqale yonke into sicela ukuthi mhlambe sizwe ngabo ukuthi kwenzakalani yonke into. So maqhawe sibingelele njani? Siyaphila. Yeah, siyaphila. So mhlambe ngazethula amagameno mhlambe ya bese mhlambe ke yeah. Angibingelele. Yeah. Igama lami uXolani wakwaMthembu. Yeah. Inkinga la esinayo umshanami lo. Yeah. Uzalo sisi asenabazali. Yeah. Since nje abazali lokhu bahamba so nayo sesele nami. Yeah. Okungiphethe kabi kakhulu ke lokhu ngihleli naye lokho angitshela ukuthi waba nengane wesikakhulu ke ngamphelezela njengomalume wakhe sayovela kubo kwangane sayokhokha kodwa mase sikhokhile sibona khamba iminyaka ingane asiyithola ingane ayiveli masifuna ingane kubekeke izitori ingane igcina ingasenzeki manje sengithi mina nomshana akukwazi ukuthi sengathiwa sakhokha kodwa ingane endlente singayithola phela ingane efanele ukuthi ibuye ize la ekhaya izofaka isibongweni ngoba naye kunezinto ezimshaya empilweni engalungu lokuthiwa ingane kuvela ingane mayihamba abantu kuvela ingane kuthiwa ingane iphi ingane manje nami lethi singiphethe kabi singithi nomshana ake siyilungise lento ake sibuye sibothi masibuyele emuva la wakhokha khona bazosinika ingane noma bazothini ngoba lento ayisangiphethe kahle mhlambe sefale sikuthi siphinde mhlambe sithathe step ongcono sikhuphukele kwenye indawo sikwazi ukuthi sithole ukuthi sikuzokwenzakalani. Yeah. Qhawela kithi mhlawumbe nawe uzethule mfowethu yawo. Mina uSifundo. Yeah. WakwaMthetho uNyamboza. Yeah. Njengoba seshilo malo wami lo. Yeah. Kunenkankana impela sibhekene nayo indaba yengane. Isikhulile impela. Yeah. So sinembuzo esinayo ingakho size safika safinyelela lesigaba lesi samabona ukuthi sinembuzo esinayo ngalo yamndeni. Yeah. Ingane yakhokhelwa ngakho ngayikhokha nje izinto zonke ezifunakalayo kodwa inkinga enkulu ukuthi manje angikwazi ukufinyelela kuyona ngiyisupport ngendlela okuyona yona nengifuna ngayo ngoba manje njalo mangiyifuna bayanqaba nayo. So nisa right kodwa nayo mawengane. Noba ingqoshingqoshi ziba khona phela uthandweni. Yeah. Kodwa nje into enkulu neyimbangela kakhulu ukuthi ingane mawengane. Siyabonana ukubonana. Yeah. Inkinga ingane phakathi indaba inengane phakathi. Yeah. Ukubonana siyabonana naye. Yeah. Oh ingane usayisupport right. Ngiyasupport ingane yonke into perfect. Indaba esekutheni kumele ngiyibone ingane nami beyidinga ekhaya omalume lutho ingane bafuna nayo. So ile buza nginawo ukuthi kahle kahle kwenzakala ngani. So ingane nesikhathi esingakanani ingane? Ineminyaka mingana sorry. Isina 12 years. Yeah 12 years. Yeah ikhulile. Khulile manje khulile. So ngifisa ukuthola ukuthi why mhlawumbe wena wawazama mhlawumbe ukukhuluma naye uma wengane uthiwani makukhuluma naye mhlawumbe awuxhumani naye uma wayo noma umkhwekazi wakho wena beyeze ngifinyelele la. Yeah. Ukuba akaze izaba lezo hlelo lezo. Yeah. Ngazama ngaqala ngendlela yami kumuntu wami. Yiphi indlela yakho? Saxhumana nje naye. Sahlangana nje naye saxhumana naye silokhuza le ndaba le sizama ukuyikhuluma ukuthi kahle ngabe kwenzakalani. So uyayibeka izaba ayibekayo. Yeah. Yizo lezi egcine zingenza ngibe nama doubt. Ngicela mfethu usinabela mfethu yonke into iziphi izaba ayibekayo thina sizazi thina yabo. So into ayishoyo uthi kahle kahle ingane mabe sayiphatha le ndaba yokuthi
kumele ize ekhaya uthi vele nje akuphele ngisho amangaki ivele ibe nenkinga igudle yabona njalo uma seyiphatha indaba ukuthi ingane imele ize ekhaya bese kuyangixaka ukuthi kwenziwa yini lokho ngoba phela njengoba singaka nje yonke leminyaka le yonke iyenziwa ngaze ayikhokhela why njalo uma seqala ukuthi bele ekhaya bese kuba khona inkinga inkinga leyo so iphandla wazenza yini nayo ayikho into engayenzanga mina wethu ayikho into engayenzanga ingakho senze ngithi nje njengoba sekithi mina sekuze sathatha isinqumo sokuthi nomalume sifinyelele kumabona kude mhlawumbe singasiza lesilekelele so malume iziphi mhlawumbe nawe inyathele nake nazenza wake wayizenza wena njengomuntu ongicabanga ukuthi wena umuntu omdala kumfowethu mina ngokwami lento ngendlela esingihlukumeze ngakhona mina nami ngaye ngathi ukuphuma njengomuntu osekhulileke ekhaya nami ngathi ukuthatha isagila ngahamba nami ngayobheka kulabantu ababukwayo ukuthi cha ke sibuke lapho ukuthi lento makuthiwa ngempela indaba engane umshana iyingane noma kusiyo iyavelana but mangithola abantu ke bebekhuluma izinto ezingafaniki abantu abahlola abanye ba right abanye bengabe right kodwa ungayithola into eqondile so ngaze ngagcina ngabuya kumshana ngoba ngahlala naye phansi ngathi mina mshana akusiza ukuthi ungithume ngiyindala ngaka sihambe semzini umuntu siyomosha amandla mhlambe ngabe leyo mali wenza ezinye izinto ezibalekile la ekhaya kodwa kuyokhokhelwa mhlambe umuntu engasingazi noma mhlambe ngempela ingane kungeyakhona ngoba ungayithola ngoba ukuphatha kungiphathe kabi kakhulu uma engitshela ethi kuthiwa kukhulunywe ukuthi impela ize kithi bese kuthiwa ingane iyagula ngaze ngathi mina ake ngixhunyaniswa noma nogogo wayo leyo ngane sibone ngcono siyithathe ngcono sidibane noma edrobheni siye kumuntu siyothola ukuthi mangimele ize kithi ingane yini inkinga ngoba ayikho into engenziwanga imali simoshiwe ngoba konke babekufuna futhi baze bafuna nok extra nokuthi ke siyarobheka phela ngoba semalokishini kuthiwa ingane efela ikhokhe ethile sakhokha nesibona ukuthi lokho asikho isidingo sokukhokhela kodwa sakukhipha ngoba sithi sidinga ingane kodwa ingane mase kumele ize kithi ingane ayisezi ingane ekhaya ukuze ngikwazi ukumlungisela uyalimala ezinkingeni zakhe manje khona la ngaphumeleli khona ngabuka ude nempilo inkinga manje sekuvala naye ngalokuthiwa ingane angisazi ukuthi inkinga ngizothini manje kodwa ke sengisebenzela ukuthi mhlambe ukuthi niye khona ke ekhaya kwakho sisi ngenaba nalezo indlela benginazo lezo nhlelo uma ngithi akangitholela umama wengane uvela bika iDora Thaya akekho manje afika Thaya ngilanga elithile malifika lelo langa kwathi efonini akatholakali mali ring ifoni ayibanjwa avela athi nje hayi kunendlela esimthathile ephuthumayo uzobuya sitshele silinde kushona ilanga engaqhamuki okhomwe sengigcina sengisola mina uThaya mshana lo mama wengane ngathi khona okurong ukushaya amanzi ngoba manje yini mase kumele siye khona bese bika iDori engabuya sitshela ukuthi ongcono akasinike direction angasinikwa direction ke siqondane nomama wakhe ngoba mina sengifuna umama wakhe sithola ukuthi ingane kahle ingane kamshana noma ingane noma kusingane kamshana kuze kwazi ukuthi kubuye inkomo zasekhaya ngoba sakhipha phela sakhokha lapha shuthi kuzogcina phela kusuka umsindo ngalonto yabona nje ukuthi khona inkinga angazi ukuthi kanjani le because izinto ezikanjena vele kwenziwa kanjani mhlawumbe nje into kanjena kahle ebengikucela nje mina makuthi siyabathola umama wengane akakaphumela obala mhlambe kugcine kwenziwa nazo ke mhlambe izinto zokuthi kumele kuye kodokotela kwenziwe indaba zama DNA kubonakala ngoba ngiyazi egcineni vele umsindo uzoba khona ngoba mase kufanele kubuyele imali yakho kwayo mfethu uma ngakutshela imali yakho kwayo sengiyifuna back impela ngeke kuze kube mnandi ngoba nami ngizothatha zami inyathelo njengendoda ukuthi hayi namele ngimlwele umshana ngoba sekufanele ile ngane yami ngoba ngihleli nayo nje ithembe mina nami ngeke ngikwazi ukuyiyekelela kukhona abantu efanele ukuthi baquthe ngaphandle ngendlela engaqondakali so manje nje ngempela ngiyafisa mina ukubonana nomndeni ukuthi awukusitshela iqiniso ukhulume nendodakazi yawo ukuthi kahle ingane ngempela ingeyethu ingane noma kusiyo neyethu so wagcina nje wena ukuyibona kungesikhathi ngiyokwenza izinto zakhona lolu siko lawo lokuyihlawula usunesikhathi singanani mhlawumbe wayigcina cishe u4 years phelile 4 years ngicabanga 4 years phelile wena busy ukhipha imali kuphela nje ngoba uyakhokha kuthanga ngifune ukudla kumele ngicede ngizenzele izinto ezifanele ngengane yabo so nje angazi so sinembuzo edinga impendulo ngoba into engiyibukile mina sinomalume bese singacela senza ngenye indlela engaphuma esandleni yayibona lonto ingakho ngithela mina malume kulungile awuhlisa umoya ake siqalele la kumabona kude mhlawumbe iyona ndlela mhlawumbe siwa step esingasizakala ngaso kunokuthatha ezinye indlela yabona because impela ngifuna uqaba manje izinto ayihambi kahle ngoba mina nje ngicunukile kakhulu ngiyawufuna ngiyawufuna mfowethu hayi
ngiyawufuna so bafowethu njengamanje ake mhlambe sizama ukuthi siye khona sibone ukuthi mhlambe kuphi mhlambe bangafike bekusho khona kulo mndeni kwaba isibongo lapha ukwama lapha kunezibongo ezimbili lapha namhlanje ngoba khona isibongo wangitshela kusona angazi wathi kwamathibela abaqonda ethi manje ilento yokuthi newethu ilento yokuthi iselokishini phela emalokishi lento yabonga iqondisa izibongo uthothi kubizwa isibongo sasekhaya kumama sathi kanjalo kanti yabo mahlalisana izinto zakho ayiqondile so sisi yena ubebiza abawusisi bebiza uzungu yebo mbonyama ayisho so bafethu njengamanje ake sizame mhlawumbe ukuthi sihambe size ukuthi mhlawumbe yiphi into engasingayithola khona lapha yana mhlawumbe masifika cela nje bafethu nihambe nathi siyabonga kakhulu bafethu nisazobukela Kwazonga khombo lulana Uma sanibona yebo sawubona njani siyaphila sisifikile Ngizenzani? hayi Ungaphushi ubani stop siyasebenza la Ngisebenza ini siyasebenza la kade ngifone uyibamba ifoni kade ngifonela uyibamba uthi uyibamba phone uthi uyibamba phone Hlalipha kakhulu wena hlalipha kakhulu Kuneni ngifonela kade ngifone kwalamhlanje Angithandi kade ngifonela vula ngesakwazi kuma bapha abazali bakho wengane sama ukuthi uyakhuluma ngesakwazi kuma ngesakwazi kuma bapha abazali bakho wengane sambona mina ngesakwazi kuma Angubona ngikwazi futhi vula emnyango vula nje emnyango Ngikwazi ukungena bekho vula nje emnyango sivulele emnyango sivulele emnyango ngesingangeni Ubani yona futhi ngesingangeni sivulele ngesingangeni umama wakho Wonhlalipha kakhulu akithi umama wakho ukhona mana sisi ngesingangeni la vula uyangilimaza ngisicapha vula umthetho lo vula mana phela mana Ngikwazi hayi chathi kadlalo la nje uyangilimaza yes angithi kufuna biza abazali bakho wena safuna ukukhuluma ethi wena athi ukhuluma wena awuwedwa la hayi kwahla kusasebenze njengamanje ungenaphi awuwedwa la endlini anamakhosana zami avoid wena anamakhosana zami avoid babazali bakho awuwedwa la endlini Angibazi awuwedwa la endlini Wena wabunayina ngama ngifonela ngama vula abantu abadala idrama yini niya udala idrama ngesidingo ngoba ngizenza kanjena nje wena angithi wena mana phela angithi wena wenza konke lento le angithi wenza lento amakhamera angithi wena konke lo angithi wena konke lo siyaphila cha Mkhonyana yini kwenze njani baba ngicela uvule baba yini kwenze njani siyafona usisa kayibamba ifoni ngilele ngibanga umsindo kodwa Mkhonyana wasungizela namakhamera akwazi ukuthi ngahlala ngezi namakhamera isimo sinje akwazi angichaphazeki mina komakhelwane akwazi baba usingahlala sinje mana ndakazi mana musakani phusha umnyaka ngeke kanje baba ngiyahlonipha nje ngiyahlonipha nje umkhwami kodwa isimo nje manje masekwanje sekuwest no ngiphushele icapha nje ngoba sekunesidingo niyabona sesicela sicabenge ngoba sekunesidingo kodwa nje bangiza kanje Mkhonyana isidingo esani ngiyakuzwa kodwa ngoba sekunesidingo sowenza kanje esani sekunesidingo Mkhonyana awusho esani asixoxele indaba asixoxele amakhamera Mkhonyana kunesidingo sekunesidingo vula likhulunywe kahle baba sekunesidingo nje bosokanje baba sikolise nje angithi vulani yibo umalume walengane yibo umalume walengane baba ngicela uvule wasixoxe sokungaphezu kwamandla manje ngifone ngafona lutho ayibanje ifoni awusiphithuba ayibanje ifoni ayibanje ifoni awubanja nefoni ingakho ngafika nendlela efika ngayo nje manje nabantu bami kunesidingo sivulele baba sivulele baba sikhulume yathube zonke indawo emnyango ngesikhulume zonke indawo emnyango njengabantu abadala Kwenzekani mzini wami soyikhuluma njengabantu abadala awuxazululela wena Khokazi ngoba angiyazi Mkhonyana. lento Mkhonyana mina Akwa- izinto zaziwa yini phela Khokazi Mkhonyana. Sivumele singene mkhokazi sivumele singene sawubona mama amakhamera emzini wami kwenzekani nasizulula sithunza sethi
sinobaba. Usixolele mama. Isemzini wethu la bafunani umkhonyana ngolako ngoba sokwandela ngokho kuninkinga sengikafazwa ngoba sokhona inkinga Azizile engazange ngokuza. uzokhuluma. ingoba sokhona inkinga njengoba siza kanje ngoba sokhona inkinga bengayivele ngilethe Kumele mangabe khona. Ngizame ngayo yonke indlela. Umkhonyana la. Ngizame ngayo yonke indlela. Phela phambi konyango emzini wethu namakhamera. Umkhonyana ususikho. Ngizame ngayo yonke indlela. Ingakho vele ngenza kanje. Umkhonyana amawusha. sokonakele nje manje isikhathi samabhaja sekho isikhathi samabhaja sekho manje isikhathi samabhaja sekho manje sekho Ntobo sekho Ungene kanjani? Yeah. Hayi ngeke. Hayi ngeke. Abayenzile ukuthi umkhonyana ezazi umkhonyana avela afike namakhamera. Ukuba sokonakele base kunje ingakho ngisho konakele manje konakele manje Umkhonyana akafanga nelentuzana akafanga ngisho. isitiko saloko asekho kahle sokonakele nje mama singene Baba ungavumi. Vuma asivume yonakali yaphambili yonakali yaphambili amacala manje yonakali yaphambili yini wabanga Kwami. Hayi ngikhuluma naye ngoba mina ngizokubona la kulo. Ngikhuluma naye. Sagela la. Akwazi phela. Hayibo. Hayi. So into kanjalo into le kanjalo into le kanjalo ke baba yabo so ake silidikide lo lidaba ke ngiluswe kahle ngoba phela nama akuthule la angazi ngizolwenza umkhwenyana Nako ungene ngenkani la ungene ngenkani. Hayi ngeke usithathe namakhamera ngehlisa kanjani baba? hayi mama noSipho Lalela ke manje Sipho. Khanya kumale ngangena. Lalela mkhwekazi. Uthanda yena. Lalela mkhwekazi. Hayi Mama. hayi ngeke. Nawe mali bakuzumkhabla. Anikhuzani ngani mabe ni wrong. Umkhonyana makunenkinga bekumele ngabe uzile wazohlala ukukhulunywa. Hayi lento efana yabo lo msindo wenzeka la yini eliqinisa ngifuna ukuthola ukuthi lo msindo udalwa yini Kunini mfowethu? Kunini mfowethu? Ufonela baba mina akazukhuluma. Hayi. Unayo inamba yami akazukhuluma. Akazi ukukhuluma. Ayikho bese Ayikho ikwanda Kulo into yaziyo. Kulo yaziyo. Yini siyasi Konto yaziyo. Kulo into yaziyo. Zokhuluma la. Zokhuluma la. Zokhuluma la. Zokhuluma la. Zokhuluma la. Ingane yami ayigceli kuye ekhaya. Ayigceli ingane yami kuye ekhaya. sipheni ngifuna ukuzwa ukuthi umkhonyana awuhlala phansi Yadlala nje. sipheni sithi mama asikaleni phansi sibananise nami ngizwa kuthiwa ngoba uyangixaka umkhonyana ngoba nami umkhonyana angisamazi Sinesikhathi sokudlala leni. yabo angisamazi manje baye ngizwa ukuthi yini kuhamba ngani Uyasidelela kodwa uyadelela. Hayi mkhwekazi. Hayi mkhwekazi. Hayi mkhwekazi. Yalazi phezulu. Hayi mkhwekazi. Namanje usiqinisa lifiqisa. Kunini ngizama? Kunini ngizama ukuxhumana nani? Kunini ngizama ukuxhumana nani? Nemiss call yakho uyayazi namba yami. Awunawo nemiss call. Angaze ngithole imiss call evela kuwena mina. Angaze ngithole even imiss call evela kuyena. Sikhathele nje. Mina sikhathele nje. Sikhathele nje. Hayi. Masenkinga bekumele Sikhathele nje. ngicela silalele ngicela silalele ukuthi umalume nomkhonyana baze ngizokhona igama engizolibuza nize kunkosikazi noma nize kumina Sizele ekhaya kwaZulu. Senze umndeni unola ekhaya. udelela Sizele kwaZulu la. sihlale phansi Sizele kwaZulu. Siyabonga. ngiyavuma hlale phansi Hibo. sizwakala ukuthi kuthiwa hawu ngeke phela hawu Oqo nje kahle bazali umuzi kaZungu hayibo bavumelela baba lapha baze so bakhakhana nje impela into nje into kanjalo hlale nje phansi oqo kahle yabo mkhonyana so ninjani ngikona phela nami angisakwazi malume Ninjani? hey ngiyabonga ukunibona Sixolise nje ufika sesifika kanje. Umshana sesambe kakhulu sesizame kaningi sizama ukuthola umdodakazi wakho asimtholi. Okokuqala amafoni akawabambi. Kwesikhathi masithi sifuna ukuzwa sivumelane ngosuku athi hayi uzositshela usuku uzosithembisa mase kufikele lo suku ifona ngayibambi noma ingangeni. Ngoba sesithi ake sifike kanje ngoba namanje basinoka nje uthayela endlini akunamuntu.
yebo uthi uyedwa kodwa siyamangana maselivela nina ngoba ethi nje ekhuluma indaba zokuthi vele ihlawule thina nathi singamhlawulisa nathi uthi uniphikile shuthi uyamphika shuthi leta esizeni shuthi uyayazi ngoba nakho imphika nikhona ngoba uthi uvule ebuthongweni uzumsindo thina sasithaniko sathi ufica yena yedwa so ngoba ekhuluma ukuhlawula nje nami ngamhlawulisa mina ukuthi athi uyaniphika bayinina shuthi kunemfihlo nikhona lento esiyizeleke uzoka ayiveze mhlambe lo mama uyayazi mhlambe wena baba ungayazi inkulu indaba esizele sixolele nje babuza lamakhamera nje emzwathi umzwa wakhe uhloniphi yonke imizi siyafisa ngoba nami ngiyafisa kwami ukuthi umuzi uhloniphe ngoba ngihleli naye nje umfana bese kushaya isikhathi ngena abafana ngamthethu akusuka umuzi wabafana umuzi wendoda nkosikazi akubeke kancane phela ngeke ngibuze ingane le uNosipho akubeke wena uthi uthini na phela lo umkhongo uyakhuluma la umkhonyana uyakhuluma lolu daba mina abangixoxela lona angilazi mebesha ngithi bathi kunemfihlo khona into eyifihlwa inhlobe baba ibona abazochaza ukuthi yizini lento eyifihlwayo awume bekhona into eyifihlayo nangumalomo uthi uyafo uthi angazi ukafone bani ifona ibanja yena mangabe kuthi ngoba I think umkhonyana osuke efonela umngane yena usuke yethi makufona njoba eyazi kangathi ngiyafona hayi banje ifona Xoza ungene olimini emkhwekazi la usuke la babe Xoza ungene olimini emkhwekazi mina ngithanda nodaba ngithanda nodaba ngisizozwa ngani plus nobaba udaba la yabo nje bangifike nomalume wami nje ingoba indaba eserious le ishona mhlawumbe bazikwendaba phela kwalesithela isikhathi okwesibili uma ngisuke ngifona njoba dash malume kukaningi usukufonela udaba ngifonela umuntu wami lo lokho ebika izaba hayi umama akekho ubaba uzobuya ntambama izinto kanjalo nje hayi bakhona ukuthi mina ngeke ngibe bikho ngoba le ndaba bahlathi ngifuna nonke lo bathathu kahle ingakho senze ngafika le ndlela le ngoba lokho ebeka izaba mawufuna ukumbona yibo so umuntu angenelele nje mama bazali umuntu akaxolise igama lami ngosiphiwe ngaNtombela imina njengoba nibona nje sihamba nomabona kude la sibhalele ubaba umalume wakhe base bathi sibasize sibalethela ngoba sijwayele ukusiza abantu njengoba nibona nje sihamba nabafowethu labasizayo so indaba baba ileyo nto sengithi angizethule mhlawumbe ningaboni sekukhona umfanyana okanjani yabo yeah so qawe uchazela umama ukuthi kahle yini kahle into esizele la ngoba iyona into kahle njengamanje sekumele ukuthi njengamanje bechazeleke ukuthi yini kahle esilethena wase zingathola ithuba mkhwekazi ukuthi ize ngifike la sixoxe ngoba phela indodakazi yakho angazi kuzalana yeah inkinga enkulu indaba engane yeah ingane masayazi and angazi namba ngeimpendulo zokuthi after lolu hambo olungaka nje bese na 12 years kweziwa into ingane yami kungabi lula ukuthi ukuthi ingane ize kumina nje umzali wakhe yeah so uningi nje okungimangaza uthawula kahlale kwezakalani la ngabe mhlawumbe khona imfihlo ezikhona noma kwezakalani ngoba phela njengoba ngisho sengizama kaningi kodwa indodakazi usuke ufuna ingane izovakashela wena njengoba kwengane yes njengoba futhi ngakoleti lutho hayi ngiyazi mkhonyana ukweletwa so indaba ilapho ukuthi ke kweziwa yini ukuthi ingane ngempela kube yazi njalo thatha kuba nzima nje kuba nzima ukuthi ingane ize kufinyelele kumina mkhonyana engingakusho engikwazi ukuthi angazi uyazi ingane yezibayikazi size kuwena ayizi Ufowezi uphelile manje ufowezi uphelile but makumele aye kini uvela gula angazi uyayisukumelani lento njengogogo wakhe ke mawuza ukuthi ingane yagula makumele iye kuwo cha phela umntana mabe kumele akuvela phathe umkhuhlanyana nje mawuthi ngisume ngizosuma ngithi mina ngikholwa ke leyo malume uvela phathe umkhuhlanyana yabona leyo umkhuhlana ngikholwa Thomas Stadu uvela umkhuhlana onamandla indaba umkhuhlana ngiyacwisa indaba umkhwekazi 4 years umkhuhlana yini umkhuhlana ungabi khona noma ngabe mhlawumbe kuyaphunya kuye edrobheni ngabe yakhishwa yini indaba umkhuhlana ngabikho lapho mhlawumbe kusaqhubeka wena mawusufuna ukuzobona ingane yakho usungeza ingane la ekhaya akwazi nje angithi uthi awubambe amafoni wena usuke ngezingane yazi bakho manje ngoba yazi sazwana yini nisazwana yini nobabili siyazwana kodwa hayi kahle buza yena into esuke izingane nengane mayithi ufuna ingane uthi asize Ngizama ukutshela kangcono. so mina ngeke ngikwazi kanjani phela Imake lethi ingane ekhaya
mina ingane ifana ngabe kade ngayenzela usiko uthando lwakhe nje angisenalo awusenalo uthando Yes. manje Yes. yena ufuna ukubona ingane uthi angize uqalele nokuboda lento abayishoyo lalela ngangimthanda Anesikhathi sokudlala. lalela wemntanami mawuthi kusho ukuthini ukulobola zinkomo zomkhulu ezengayilethana oyilobola ingane yakhe yena mayifuna ingane yakhe ngabuza la ekhaya ezocela ingane hayi sizwe icela nje ingane ayiletha ngane ekhaya sizwe sizocela la ekhaya mayidinga ingane hayi ukuthi kuze mina kuye nengane yakhe mana qhawe nje umama esho le ukuthi wena phela sidinga ukuthi uzumtshene ngomlomo ukuthi asamthandi naye uyabona nje ukuthi angisamthandi asikho isidingo sokuthi umkhonyana ngamazwi waliwe umkhonyana ngamanye amazwi angisamthandi vele so ingane kabani ke ingane eyakhe ingane kodwa into eyenza ukuthi engayitholi ukuthi uthi angize nayo mina kuye mina ngithanda ukuya kuye so manje ke uma all right isho ukuthi ke ingane nayo ihambise ngolihla njengoba kuzoba ngengikwazi ukuyihambisa yena akayilandela ekhaya ingane yes mayitholi all right akayilande akayilande akayilanda hayi ukuthi kuze mina mana ayilande ke kulungile ngayilanda ayilande ngiyayilanda ingane ngoba eyakhe vele yeah mina yimi engeke ngisakwazi ukuya kuye yeah so iqhawe leli liyakhala iqhawe kahle yabo iqhawe ikhala ngokuthi licela kwenziwe ulibo fuzo hayi ulibo fuzo la ngoba ingane yakhe ngangithandana naye ngaleso sikhathi kunesizathu so hayi ngeke ukuthi wena umkhonyana uthi indlela oyiphiselela esokuthi mina kumele ngizene ingane ukuthi lapho ukuthi ngithanda nawe njengoba safuna ngoba sinengane yini ube inkinga mfuna ulibo futhi Mama uthi undoda azamwalile amkela yini inkinga waliwe mana mama awukwazi mama ukukhuluma kanjena ngoba ingane njengoba nje ingane umfethu njengaba umfethu unebuzo umfethu yabo ngoba ingane so umfethu ucela ukwenza ulibofuzo so siyacela kakhulu ukuthi kwenzeke lokho ukuze umfethu abe neshow ukuthi ingane yakhe njengoba engadingeki nje njengoba nje ingane lokho eyifuna ingane engayitholi sonke lesikhathi wami ubeyekele sonke engakaliwa ubeyekelani uyekelani isizathu umphendule indlela ayiphindiselela ngayo mana uyiphindiselela ngayo ngabe lo mntana umhlaza uyezwa mana umntana yini inkinga lapho yindaba ubani mayenze yindaba amina thoyakwala DNA inkinga ye-DNA nathi inkinga ye-DNA we mama nayi inkinga ye-DNA gogo inkinga ye-DNA ingane ehlala isifuna unyaka wesi4 manje ingane siyithola mama lesiyithola ingane iyagula yikho sifuna ingane uthi angize nayo mina mina ngisenaso isikhathi sokuya kuye usungayithumela ingane kongcono inkinga amafoni awabani wona lento lena salukushifta mina kwazi ngayilanda ingane yami manini yes alahle imali yami mina ingane yami ngikwazi ukuyilanda uma mhlawumbe bagibeza imoto noma benza ini mhlawumbe edrobheni ingane yakhe wena waxoxa la ekhaya wathi ungasibanga akwazi ngayilanda manini musana kushifta yonke into njengamanje into thina besoyilwela la noma besoyisho ukuthi sicela ukwenza ingane iDNA ikona phela ngakuvumi lokho angikuvumi lokho yindaba umbuzo wami indaba kumele kuthiwe angisakufuni DNA angisakufuni iqala ngawe umhlaba ungaka nje qala ngawe waliwa umhlaba ungaka nje qala ngawe waliwa we mama kusikho ukuthi waliwe unangu nje athatha uyathanda shula indaba inkulu ngalo ukuthi iDNA ngalo ukuthi akasafani ngizoyisolva mina lenkinga ngizoyiqeda lenda akodi yena wayithola nje futhi baba awuyivumi indaba hayi no khona inkinga khona ayikho angivumi umbuzo wami indaba kunele angisakufuni hayi yini inkinga lapho phela khona ayikumaleni ezosebenza wena yini wrong lolwazi la mama mayelana nalento into erongo baba ngeke into erongo ukuthi anele ngavele into sangisakufuni bese ubeyekele nisathandana ubeyekele bekubeke netsolo
kanti ngithini mangithi ngizokulalela kanti ngithini mangithi mina bengizama ngayo yonke indlela ingase sengafika nemabona kude bengizama ngayo yonke indlela ukuthi sikhuluma sihlale phansi ke sikhulume kahle indaba mina ngiyaluza udaba lomkhonyana ingakho sengifika nje ngifika khona ngiyaluza udaba lomkhonyana wena hlisulaka yabona lo DNA lo abawushonge mina ngizomvumela ngeke hayi mama unenkinga uyalwazi udaba yayo wena nengane yakho wena mama sale thi imali lekhasa lobola lekhaya mana we mama yini inkinga la yekani indaba ukuthi bahlukene asahlangani nalo alright mana ahlangene nalokho thina ahlangene nalokho mama into efunakalayo nkosikazi yabona sinaloko esihleli la kuluma inkinga yodwa nkosikazi menze uDNA abamenze sazokushona ilanga phela hayi straight mina ngiyamvuma uyabo inkinga ngoba mina ngazi ukuthi ngiclean anginaqala hayi angivumi yes ngafana ngiyithatha ingane mana konta abaleka mana konto yaziyo konto yaziyo mama abekade ngayifaka konto yaziyo hayi yakhona usengikwazi kodwa ngayivumi uyangicasula kakhulu umkhonyana mangase yakho engabini ngani nenkinga ufaka isiphandla akwazi ngaphela 4 years kuwanje mana manini bazalwane yabo lento leniyenza ukuthi nje ibe yinde kakhulu yabo niyenza ibe yinde kakhulu yabo ngithi mina njoba ngichaza sasa sohamba so apply ukuthi kwenziwe iDNA sithola ama kits sithola yonke into kwenziwa ama kits ingane wena mama unolwazi wena yakubona indoda yakho yayihlula unolwazi wena mama nalengane yakho unolwazi khona fanele kukulungise lokho bale kahle kahle lengane siyayidinga lengane kwayiyona fanele abe kwayiyona siyayifuna la kwayiyona lengane ngabe siyayifuna lengane kumele ngabe ikhona lengane sikhuluma ngayo ingane sabhilonga ngabilale ingane sabhilonga hlahla la ekhaya ingane ihlala kanjani ingane ayenza leli usiko mina ingane ekhaya yabo hayi wena ihluka noma wani ufuna kwenzani beka umkhonyana ngalo mama manza amancane lo mama manza amancane lo mama mshana manza amancane lo thula we baba ingane ihlala kanjani ekhaya mana ngoba nabafazi amadoda apepeza kakhulu abafazi lengane uyayazi ukuthi mama cela uma nje lengane kwababuhayo kumanje lo manje ingane ihlala kanjani la ekhaya ingane yakho khona ingane ihlala kanjani ayihlukani noma wani ubuyazi naye lo oh yikho lo ayikho into nishona ngale ingane ayihlukani noma wani nezwa ukuthi ingane ngabona ukuthi mina ngisuka angaze ngilale nawe angaze ngilale nawe angaze ngilale nawe akathule lo akathule lo usile una mkhonyana usile khuluma kakhulu apepeza baba ukhuza umama wakwakho usile ukhuza umama wakwakho baba ngoba ngempela nizodume mina dume phela
Usabisa wena. Ufuna kulimala umuzi wami. Ufuna kulimala. Una ingane wena. Unayo ingane. Swami. Thatha ingane. Uhamba ukhuluma indaba ngani? Mina nakho ngidlala nabo lapha hayi wena. Ukhethe emzini wami nengane mina. Nengane mina. Wena nkosikazi. Moya phansi. Nkosikazi. Iyodwa into efanele siyenze. Iyodwa into efanele Ngakho bethi uyangishaya. Yabona bathi uyangishaya. Undale ntshebe. Waliwe hamba la ekhaya waliwe. Bazalwane. Khona abantu abangcono kunawe. Angana uyele emthatheni amnikeza ingane nini? Bazalwane. Angana uyele emthatheni amnikeza ingane nini? Ubashayelani. Asabavumeleni. Usekwazi ukuthi kuthule lo msisi. Wena Uthando umsisi. Niyakhoqa manje. elo mama yehluli ndoda. Lo mama uhluli ndoda yikho kunjela ekhaya. Ngiyitholi ingane. Funa ingane. Funa ingane. Funa ingane. Funa ingane. Funa ingane. Hawu, mina silungisele thina. Ukuze ubone ukuthi sizithi silungisele thina wemama. Ngithi uthwele umse wemama. Uthwele umse. Hayi ngeke. Hawu, ngeke. Siswami. Foyes ingane singayitholi. Foyes webaba. Foyes. Elikomo sakhe. Foyes. Foyes webaba. Athi ngemuzwa. Mana kulungisa mina. Angiphazi isithuthini. Angiphazi isithuthini. Mani khuluma naye. Awufuni ukuthi DNA, ufuna ngani? Awufuni kuyisipho. Ikuphi okufunayo kahle kahle. Ikuphi okufunayo? Afuna DNA, afuna Wena ngoba bikhandela ngoba bikhandela balungisha kwa wena usile nobabili nobabili nisile ukwaliwa kuqala ngawe ukwaliwa hayi sayilungisa thina uqala ngawe ukwaliwa uqala ngawe ukwaliwa uyamuza umntana sayitoli DNA noma sayitoli DNA shayenza noma siyenza la emzini wami. DNA bazoyenza ngenkani DNA soyenza ngenkani DNA soyenza ngenkani soyenza ngenkani Alright mfowethu kusasa kuyohlela yonke into kusasa kwenziwa amaphepha kwenziwa yonke into ngizolilandelela nje mfowethu yonke into sofika sesifika nalifo alright ingane izothathwa yimina ingane sihamba nawe sihamba siyokwenza i-test igazi ndawonye nobabili ingane bothatha igazi khanje nayo izosalela ekhaya hayi ukuthi izohamba hayi bo hayi awasho wena indlela okhuluma ngayo usumama wakho uyabonakala indlela okhuluma ngayo yiko anithule madoda nezo anithule ngoba sikhuluma nje manje mani ngithulani phela yes anithuleni madoda njengamanje njengamanje yakhulunywa kahle kwenziwa indaba zeinhlelo nizaqhubeka nisabhuvula yabo so mama niyayizwa ke lonto leyo so usisi yena uzohamba nengane kanje kowenziwa mina angivumi kodwa i-DNA angivumi yenzeni ngenkani kuqhathwe ngani ngenza ukufunda le ntsheni ngizofunda le ntsheni manje ngelusalela ngivumi yenzeni ngenkani yenu i-DNA le ngoba vele benifuna vele ukusihlaza emakhamereni awukahle nabavele ukusihlaza emakhamereni Bakulungisele sizoyikhuluma kahle lento nangumama wakho hlule babwakho
baba mbona umuntu esifazana ofuna indoda ekhaya wena siphi ayivuma i-DNA ngiyayivuma kodwa ingane ayihambi yes ingane izohamba nawe ingane phela izohamba nawe akwazi phela ukwenza i-DNA ingane igekho yabo wena ingane uzohamba nengane nokwenza yes ngeke yes ngeke mayifika imphiko umkhonyana le DNA anginandaba Ngoba uyalaye. kodwa mayimvuma u-DNA umkhonyana unelungelo ngiyayithatha ora siya DNA so bafowethu so njengamanje bafowethu kuzoqala inhlelo zokwenza ulibo fuzo bese kuba right bafowethu so cela bafowethu nilinde nathi silindile siyabonga wena mama ubaza abantu wena mama uzoni muhle kanjena nena inkomo zethu safika la endlini vele kungenjela safika la endlini kungenjela Bangekho ngisho lamawindi solo Alright. zami zonke ilungiselo alright so bazalwane umuntu akabingelele sibonge nje mhlambe nangalo ithuba lokuthi mhlambe nakwazi ukuthi sigcine kufinyelele khona esigabeni sokuthi wenziwe lo nolibofuzo kucheckena amagazi so konke okulanga phakathi kuyiqiniso ngokuhlola odokotela no science bakhona abahlolayo izinto ngoba izinto abayifundele vele yeah so umsebenzi ngibona lo sisebenza ngawo yeah uyezwa mama Hayi ngiyezwa la. mhlawumbe nje phawula nje mhlawumbe singagudlisa nje niphawule uthi mhlawumbe ningaphawulana singakavuli imanga ngoba ithina sodwa esinalo ulwazi lalento le lokuthi khonani bafethu abanalo ulwazi nana ninalo ulwazi but ithina ngokuba nemvume ngoba ithina besenza yonke le process so ithina esinemvume yokuthi amaphepha enikezwe thina yonke into ibe right yeah Nosipho njengoba bebeke undodana lapha alukho uvadlana olukhona mhlambe kuwena ngoba leli phepha sefika nalo mhlawumbe nje yes mhlawumbe ngaphinde eqinisekise nje usisi ukuthi ingane yakho alukho ngoba ngiyazi ukuthi ingane yakhe ngaphandle bona mabekhokhela udokotela ke yeah kodwa ngalewa lokho nje ingane yakhe Sayaqala ke inkinga. ngoba kwabona labahamba nabe ngabakhokhela ngithi ngaqala wavele wavembuka nje na no so asazi ukuthi babe ngalelo enza no ayikho lonto siswami konke kulana kuyiqiniso uqondile njengoba ngutshela ukuthi yes ukuthi ayikho into akekho ngisho kwanawe ungafika lapho esenza khona DNA ufika ukuthi hayi uzocela ukuba amaraza ngeke bekukhombise nawe ungafika futhi uhamba wedwa ngisho ungafika nobabili ngeke beninikeze ngoba ithina sinemvume negunya lokuthola ama result ngesimo sokuthi thina besihamba lonke lolu hambo ngokusiza nina yayizwa lonto leyo sisithi mama sicacise mama yabo Hayi ngiyayizwa mina ngiyajabula ukuthi senzeka afika lo suku namhlanje lokusebenzwa ama DNA ukuze kubonakala ukuthi yeah kwenzakalani. ingane usisi wakutshela ukuthi ekaba ingane Kanjani? ingane wena wazi ukuthi ekaba Mina ngasingane ekamkhonyana. yeah Ngaxala nje befika ethi kunento eyifihlwayo ngafele ngangasi kodwa mina ngaso singane yakhe futhi ngiyathemba ukuthi nama results e-DNA azothingana eyamkhonyana. yeah Ngoba ngazina yekho omningi mazwe ngazina lomkhonyana. yeah so qhawe nawe udlulise qhawe uvo before nje kuvulwe ama result awudlulise nje nawe uvo mfethu ungadlulisa nawe ingane eyakho nje ingane Ngiqala ukubonga nje bafo Yeah. ukuthi usihloniphe. yeah Sihamba le process sagcina sifikela. yeah Ngibonga kakhulu lokho. So Yeah. ngoba impela bengibothi sizoze kufike kwelize. yeah
nginethemba elikhulu yeah lokuthi hayi izinto ezohamba ngendlela oyiyona yona yeah ithemba kodwa unalo ukuthi ingane yakho 100% yeah nginethemba elikhulu ya mhlawumbe nawe malume uphefumule nje mhlawumbe ngoba wena umuntu osize kakhulu ukuze sifinyelele lapha esifinyelele khona impela lento ngiyafisa nami ukuthi ibe la sifisa ube khona ngoba umsindo cishe wasubuka wasicishe wasithatha wasibeka kwenye indawo yeah ngoba impela bese sizothatha ezinye inqumo bese ngithatha umshana emshana so eluthukela sibode senze njani ngala bantu kodwa ke ngoba sekhona amaphepha kuyiwona azosibunyaza nasitshena ukuthi kwahlahle iqiniso lithini ilokho nje sithemba ukuthi akusekho kuzothi kususa umsindo wami kwaphinde kwasuka umsindo manje hayi impela ngazi kuzokwenzakalani yeah ngoba lokho sigqiqa kulomuzi lokho sigqiqa isiqhele kanti kudlalwa ngathi yeah so ngokufunda lapha amaphepha mhlawumbe umuntu akavule abone ukuthi kuthulakalana amaphepha la ayasho so iwona amaphepha ayiqinisa ashoyo bazalwane so mhlawumbe singadlula nje emthandazweni baba ngabantu abakholwa vele yeah kodwa umthandazo nje uzoshintsha ukuthi kubhalweni phansi oh yeah singathanda sase siqhuma amakhanda kodwa into ebhaliwe angeke isishintshe yeah so umuntu akafunde bazalwane ngafunde okubhaliwe so kubhaliwe ikhona sikufundayo asifunde okunye so Nosipho Zungu Sifundo Thetho nengane bawunqobana ngithi wakaZungu so uNosipho Zungu noNqobani Zungu ama results abuye asho ukuthi 100% ya ama results abuye athi 100% umama nobaba wengane noma wengane so njengamanje siza ngala eqhaweni Sifundo Thetho ama result kaSifundo Mthethwa uma eqondaniswa noNqobani Zungu okuyingane ama result ke iwona esiwabhale phansi wona iqiniso akukho lapho esi-editha khona akukho lapho esifakela khona esifaka khona ngoba inhloso yethu kusuke ukulungisa nokuthi mhlawumbe lo muntu lo azi ukuthi ingane yakhe ukuze ingane izoba ne-direction ngoba ingane nengane kumele ibe negubo ingane nengane kumele ibe negubo baba angithi baba uyakwazi lokho angina uqondile nje kini nawe mama uqondile kini nawe uqondile kini ngisho wathi ubaba wakho akalobolile kodwa uyazi lapho ubhilonga khona ubhilonga ekhaya komama uma elobolile kuyena oqondile ubhilonga ekhaya kubaba wakho so konke okwenzakalayo kubalekile so asikwazi ukuthi si-edit sithi ingane ekamfowethu sithi ingane akuyona ekamfowethu kodwa kubekwe eyamfowethu noma kube ngeyona ekamfowethu yabo ngoba inhloso nqangi ukuthi ingane kuyaziwe lapha ebhilonga khona ngisho wathi ingane ngene imnikeze umfowethu sekuveliwe kwathi uyeyakhe yabo kodwa kumele yazi ingane nomfowethu azi ukuthi cha ngifuna ukuthi ingane yami so asibenze ubugebengu ngoba nami ngeke ngithande nami ukuthiwa ingane kuthiwa eyami kodwa ngeyona yami yabo ngeke ngithande futhi ingane kuthiwa hayi ingane akuyona yami kodwa kubekwe eyami yabo so adlule nje lapho adlule lapho
So ama result unqobani Zungu kanye noSifundo Mthetho. Ama result 0%. Nakho-ke Ayikho. nakho-ke Ayikho nje leyo. nakho-ke lokho-ke ngishilo Nani? nakho-ke ngishilo Imoya phansi bafethu. Imoya phansi. Yini Imoya phansi. singayiwaza nakubantu besizulu-ke mawukuthi. Imoya phansi. Manje Yeah. mhlawumbe khona indlela Yeah. niphinde neza ngakhona Yeah. angazi noma mhlawumbe phela uthe useyangani Yeah. mhlawumbe khona indlela senenze ngayo mhlawumbe naxoxa ngale Yeah. wakhona ukunikeza khona sa understanding manje Hayi ngeke sa mana angithi ngikhuluma ukubhalwe phansi. Angithi angizwa mana ngithi ngiqale ngabhala yonke into phansi. Mana into engayibuka wasekuqaleni hayi ngiyakwazi engayibuka wasekuqaleni Uthe usesingile ngizulitheni manje masingabuyele emuva mnyamngaka mnyamngaka masingabuyele emuva usazokhuluma wena uqabe nengane aba nengane ingane mamelise ngithi usazokhuluma wena 12 years obaba musu ukuthi akahlale phansi yini njalo ingane mamelise kithi igule yini ingane mamelise kithi igule iyo lento ebakale wena mama uyamazi baba wengane wena wena mama uyamazi baba wengane wena mama sithi kudala umazi wenza thina isilimo wena baba umama nengane bayalazi udaba uwe ngalazi udaba lo mama wakwakho nje okuqhapazayo ukugibela ekhanda awusazi lutho manje ade ukhuluma kangaka sifike la ngaleli yalanga awusazi lutho manje ngaleli yalanga ade sifike la ade ukhuluma kangaka wena mama wena angithi niyezwa andezwa qapha awuthi hey angithi niyezwa qapha hey wengane yabona yabona khamda wemam uyabona ikhuba yakho wemam ikhuba yakho kumele madoda hey imkhuba yakho mama wemam ufuna ukulungiswa wena yes zokhalisa ingane yamanzi yes efuna amaphoyisa Sizolungisa. Ngiyibona lento le. Eqaleni bungasho ngani sizolungisa eqaleni. Bungasho ngani eqaleni sizolungisa. Manje usuzodwa sizolungisa manje. Chaphaza wena. Hey, ethwalusa wena. Sizolungisa ngokulusa. Walusa wena. Sizolungisa ngokulusa ke. Malum. Hayi sodila. Wena sodila nawe wena. Iyodi masiyeza malum. Weba, yayizimali. Soyilungisa ayithwalusa wena. Soyilungisa ngokwenza. Ayithwalusa wena insizwe udlula indoda yakho. Insizwe udlula indoda yakho. Soyilungisa ngokulusa. Weswa. Yes. Hey, wasi. Yabona wena mama. Yabona ingane yakho. Soyilungisa ayithwalusa wena. Hey, musu ukuthi mkhonyana kusumkhonyana lo. Uyamazi umkhonyana kusumkhonyana lo. Uyamazi umkhonyana kusumkhonyana lo. Uyamazi umkhonyana.
niqhube izwayile enganeni ningayazi letha amadoda emzini wena nikwazi lokho letha amadoda emzini wena nikwazi kulokho kumanje vela solo mama uzafala umsini siqale imali zakithi siqale imali esalobola ngazo sicela imali mangafuna imali sithatha utela endlini into ephahlela endlini ebelela ngayo uyakhomba abanye bakhokhela abanye bakhokhela abanye balela nawe bakhokhela abanye sokhipha labasofa lapha kaphaza wena kaphaza wena sokhipha labasofa sokhipha labasofa lapha sokhipha labasofa lapha sokhipha labasofa lapha yesiphaza kanti solo amadoda khipha labasofa lapha Sithola imali yakhe ngeke uzuyithole uyisa yonke mana awumtshela ngani ukuthi uyamdayisela awumtshela ngani ukuthi ebazi ukuthi kugezwa ngamanzi elemvula aligezwa phela ngamanzi aligezwa ngamanzi aligezwa osofa sebaqoqa nje osofa sebaqoqa ngenyanga uzoyikhokha kanjani manje ngenyanga njalo ingxenye khuluma kakhulu awunawo nalo khuluma baba khuluma kakhulu awunawo nalo njalo ngenyanga sokhipha laba uzoba uhalf omholo wami njalo malini lona sisandile kwamali sizoyikhokha ngizokwazi ukukhipha wena ngabe kukhuluma nanti iqhubela kini wena ngenyanga ngiyawukhipha 4,000 ngenyanga awunamfazi wena malume ngihambe la sengazathi mhlobo ukuthi what malini sizonika lelo senti lelo ilalele wena wazikhuluma too much uhambe la sengazathi malini ekhishwayo njalo ngenyanga nomhlaka ba ngaso isikhathi imali ephelele eqondile eyisitolement eqondile lento ifuna ukuyizwa la before ngihambe ngoba sobuyela ekhaya sobuya lento efungelwe nilambele kuthina nina nilambele kuthina yabona lo mthwalo wena usuthwelwe yimina ngegalo mina maniseza kanje labantu bazonikeza isenti labo nizonikeza isenti leni nina ngoba vele nilambile banifunela imali nizonikeza imali zoyikhipha ngiyayikhipha vala umlomo uze ngizokhokhela kanjani vala umlomo uze ngizokhokhela kanjani khona ngizothenga impuphu ukuthi awuwazi umsebenzi womuntu hayi suka
Akasabethi hayi suka nizolithola sentela ukuthenga Imqoqoso fa phoma nisebenza kahle. imali labo sofa bazokhokha imali yethu bangeke siyithole bazokhokha imali yethu inkinga-ke thina sobathathu njengoba umndeni yabo ngiyikhanda lala ekhaya fake ningize uma ngabe thula wena mani uswayi nkosikazi solve inkinga yokuthi sikwazi ukuthi singaxabani nawe sikhokhelele abantu njalo ngenyanga Ngoba festival sobuya soyithatha impahla kumele nikwazi lokho kumele nikwazi hayi phela kuhlangene lokho phela kuhlangene angithi wena wenza ubuqili wena umfethu aqhubeke umfethu uyakhokha la Uyazi ukuthi kumele ngigeze, uyazi ukuthi uma isibala kumele ngigeze. manje njengoba sengingathandana ngithi imali usakhokhela nje ngithi manje ingane ingayona yakhe ingane ingayona yakhe yakhe phela. mana ngithi wena uyitshela ukuthi usile wena Kwakufanele ngiwayeke amadoda engilethele thina amadoda endlini. mana Ephuze nawe jikela. sahlangena lo baba kusuka kusengane yakho qoqa imali sobusuka yonke nje Iphutha thina lakhe. mina anginankinga mina awukhulumi khuluma imali yabo phela ngithe uzubaza uthola uhafu emholo bawothenga iphu nilambile nina kwakuyazi wena mani ngiyazi wena mani ngiyavuma ekupheleni kwenyanga ngizokhokha u-4,000 amadoda alengane asabe mfethu siyabonga kakhulu siyabonga samba nilambile nina nilambile nikwahleni yazi Ngithenga impuphu ayona baba unamfazi wena baba hayi bafowethu hayi nangiyazi le nto le hawu hayi mshana ngeke mshana mana mfethu abantu banjani ngempela abantu Hayi mina abantu. mana Iminyaka ka 12 years. Inyanga nenyanga futhi. Yaza ngilezi iphuthu ingazami ngiyithanda futhi. Ngiyithanda kanzami. Even leza ngaphandle. Inyanga nenyanga izashona ngikhokhela. akusenani ukuthi bafethu sibonga nje khona ukuthi ugcine mhlambe liphumelele yonke into ebesizele yonke into ibe right abayikhokhe yeah hayi abayikhokhe yeah bazoyikhokha mabe ngayikhokhi so biza amaketshane ezoqoqa yonke lento so susa ngisho iroof le yeah so bafethu siyabonga kakhulu bafethu inkosi ayithele umusa yabo